Sanibona abantu bokhehle. Ngithemba ukuthi niyaphila kakhulu. Ngizoba umuntu ngizoba mfishane. Njengendlala yenza nje abantu abamkhulu. Kunento encane la engifisa ukuyithinta noma ngifisa ukuthi sithi kuyidingida. Nami ngisese ngumntwana angazi lutho. Kodwa kunenkinga ekanje enganaka. Akusizi ukuthi kasonke isikhathi ehlala sikhuluma ngedlozi, sikhuluma ngomndawo, sikhuluma ngomndiki, sikhuluma ngenzuza, sikhuluma ngani. Nezinto zasekhaya emsamo kumele siyithinte okuyizona ezisi-affectayo njengabantu kakhulu. Okuyizona ukuthi nakhona edlozini. Uma ulungisa into zakho zedlozi, ziyaye zibe nomthelelo omkhulu ekumele ukuthi ubheke kakhulu uma ngabe zingalungile. Okay. Ekhaya. Yabona ekhaya mangabe kukhona umuntu ekhaya ondlule emhlabeni ngesikhali thizini. Mhlawumbe undlule ngesibhamba bamdubulile, mhlawumbe bamgwazile indlu yomese, mhlawumbe bamgecile ngocelemba wasiyashona ekhaya. Okanye ke mhlawumbe kwayona imoto, ake sikhulume ngayo imoto, sithi hayi mhlawumbe ube sengozini yemoto. Ngoba into naye engajwayelekile, into yadala nje, yabona, ube sengozini yemoto. So wasendlule umuntu emhlabeni. Inkinga ke eyayibe siyalandela emva kwalokho ukuthi lento mangabe ekhaya iyeke kanjalo naqhubeka namfihla, nangabe nisenza lutho, ingaba umkhokha ekhaya. Lento iyahlupha ngoba izobe isiphakeme umkhokha ekhaya. Mangithi ke ingaba umkhokha ekhaya, ngikhuluma ngokuthi lento ingalokho ibuye iphindelela ekhaya kaningi. Lokho ibuya mhlambe sithi mhlambe umuntu wala ekhaya bamlimaza ngomese, mhlambe ngonyaka ozayo phinde omunye umuntu wala ekhaya futhi uphinde liyazwe umese. Mhlambe ngonyaka ozayo phinde noma mhlambe isibhamu uzokuthiwa abafana bakuleya muzi baqedwa isibhamu. Bonke badutshula noma ya baqedwa isibhamu bonke. Ingoba mhlambe kukhona umuntu oqala owahamba ngasesibhamu ongazange alungiswe noma alungiselwe kakhulu. Manje wonke umuntu la ekhaya usulandelwa isibhamu kancane ngani ususikazwa isibhamu. La ekhaya wonke umuntu ngoba nakho ubaba la ekhaya wandlula ngemoto emhlabeni ayangavala lento. Njalo la ekhaya sesisikazwa ingozi zemoto njalo ngasuke isikhathi masihamba nansi imoto yasikaza isho ukusigenqa iyasibulala. Ingoba lento isiphenduke yaba umkhokha la ekhaya. Sekufuna ukuthi lento mayenzekile la ekhaya besiyavalwa. Iyavalwa ingozi. Abanye bathi mabeyenza lento bayenza isidumbu salowo muntu, abanye baze bangasingenisa ekhaya masibuye emakhazini. Baze bangasingenisa ekhaya. Abanye bayasingenisa kodwa mabesingenisa baya besigezela lapha ngaphandle kwegceke. Singangeni. Gezwe lento ilahle ukuthi lo mkhokha lo ungabuyi la ekhaya uzoqeda la ekhaya. Ngoba masuqeda la ekhaya liyaphela ekhaya. Kanti lo muntu lo ongakutholile ukuthula, ongakuthola ngikuthula ukuthi mina ngahamba ngengozi yemoto kodwa ngilungiswa ngilapha ekhona. So mina vele mangibuya la ekhaya ngizobuya ngizonilanda nonke ngengozi yemoto ngoba angisalungiswelanga la ekhaya. Mina ngizobuya ngizonilanda nonke ngesibhamu ngoba ngilungiswela. Ngifuna nami abantu abazongijoyina lapha engikhona bezwe lobu buhlungu engibuzwayo. Ubuhlungu bafuthi abugcina ebunyameni. Bukhona ubuhlungu basemoyeni. Lokho ubuhlungu basemoyeni mawufuna uku-experience awusaphila, awuboni ngani phela mangabe uphathwa i-stress. Umoya wakho uyayube kahle. Cha, awube kahle. Lobo yibona buhlungu bomoya. So noma umuntu engasekho emhlabeni ngokwenyama, kodwa umoya wakho uyasala ebuhlungwini. Uma ngabe yasala ngozini yemoto wangalungiselwa, umoya wakho uyasala ebuhlungwini, uyayuzwa ubuhlungu. Lo buhlungu abuzwe esaphila emhlabeni yibona manje obumbambayo, obumhluphayo kakhulu, yabona, lapha emoyeni. Lo muntu lona ke usufuna naye ukuthi enizuse lo buhlungu lobo abuzwayo ngoba nemlungiselanga. Sekudinga ukuthi manje nihambe nomlungisela. Abanye baze behambe ngempela beyohlola kubantu ukuthi lento singayivala kanjani. Singayivala kanjani lento la ekhaya ngoba nakho manje siyaphela la ekhaya. Makufika usibani manje vele kuphakama ingozi yemoto, isho usiqeda sonke la ekhaya. Lo muntu usuke ufuna unikhombe. So lento iyavala abantu abekhehla, hambani niyofuna ngokwamasiko enu, niyofuna nasezinyangeni ezangomeni, niyohlola lento ingavaleka kanjani ukuze iphele lo mkhokha ngoba into iwumkhokha iyabuye ekhaya. Ifana nento yomuntu osuke eyibulele ilengisile mhlawumbe oyidubulile. Uma ngabe lo muntu ingavalwanga lento kuye, engasingashayanga ngaleso sidumbu sakhe ukuthi ayisilahle lento, iyabuye izoba umkhokha ekhaya ngoba kancane ngoba wayibulala uma umkhulu ekhaya. Sesibona nengane la ekhaya incane masicasukile sidonsa indambi sifuna ukuyikhungena. Ngoba lento ingumkhokha izosiqeda sonke la ekhaya. Sizolokhu silandwa ngamunye. Kanti
mhlawumbe size sisole ukuthi sithakathiwe kanti asithakathwanga ingoba umkhulu ekhaya wayibulala azange lento siyivale sihambe siyoyilahla noma siyisuse la ekhaya ngoba bese iyabuya hlasela kakhulu so lento ifuna ukuthi siyiqaphele abafethu kakhulu ngendlela esimanga ukuthi kanjani bese kuzoba yinansi inkinga ke yokuthi ekhaya izile amanzi ekhaya bese zikhiphelana isikhali ebaleni ngabe bexabana yonke imindeni iyaxabana abafethu kodwa kukhona imindeni exabana izifetheni ikhiphelane isikhali yabona ebaleni abantu xabana beshana bezikhiphelana noma mhlawumbe ake sithi ekhaya kukhona omkhulu ekhaya ngesikhathi akudala abaxabana bakhiphelana izikhali ebaleni mhlawumbe abanye baze bagcina bagicana uthi uma uhamba kumuntu effected yaze ekhaya kufune kunenza inhlambuluko kunenhlambuluko edingakalayo ekhaya kunabantu abadala abahamba bexabene ekhaya understand leyo so maybe bahamba bexabene ekhaya shulumele nje baxabana abantu uma ngabe bengalungiswa inhlambuluko le uma ngabe kungekho lokuthelana kwamanzi between bona kuyanyuka kuze kuzofika izingane noma mhlawumbe kuzofika kubantu abaphilayo ngaleso sikhathi makufika kubantu abaphilayo kufike abahlupha kakhulu abanye bethi mabezama nje mhlawumbe manomsebenzi ekhaya ngaso nesikhathi bese kuyaxoxana ekhaya bese khishwana izikhali kalinyazwana kuba yinto yempilo ukuthi bephile ngalo ndlela ekhaya ngoba ayilungiswanga le nhlambuluko yasemuva kuyaye bese kuyadingeka ukuthi izingane zalabo abantu abaxabana ngapha nangapha zithathwe la ekhaya zihlase phansi bese nako nawo wonke umuntu la ekhaya kuhlalwe phansi bese iyabuka kale ndaba ukuthi yasukaphi noma yaqhama kuphi yothi masibukeke kanjalo lento lena bese kwenziwa le nhlambuluko kuthengela isilwane la ekhaya kuhlatshwe kwenziwa le nhlambuluko kuthelana umlotha kukhunyelana umlotha bese kuyahlanjulwa kuzokwazi ukuthi nabantu abasezweni likamoya laba bexabene nabo mangabe kwenza abaphilayo ngokusuka enhlizweni zabo yaye bese bayaxolelana nabo bese baba kahle bese bekwazi ukuthi ekhaya bebuye beba amadlozi amahle kodwa mangabe ningakwenzi ngokusuka enhlizweni ayeke yenzeke leyo nhlambuluko so lezi zinto lezi abantu abakhahlumele siyiqaphela ucabange uhamba indlela yakho kamoya ukhiphe imali zakho ukhiphe 8000 mhlawumbe uthi uyolungisa into zakho zedlozi uthwasa uthi bazothwasile usuqedile uthi masuphumile umuntu zakho zingahambi kahle uthi mawuthi uyabuka ubanjwe into encane nje kuthiwa ekhaya kunenhlambuluko ekhona emele yenzeke uthi mawuthi uyabuyela ekhaya uyozama ukukhuluma nabo angabikho kunayo ekhaya bevele bethi uyathakatha ngani wahamba uyothwasa kungabikho mnakayo cabanga ukuthi into zakho seyimile ngaleyo ndlela siyivalele inqe kodwa uthwasile uqedile uthwase kona okuyikona kona imsebenzi yakho edlozi awusaqhubeka ngendlela emeqhubeke ngayo ingoba sasheshe sajahela ukugijimela lapha sangalungisa lapha emuva lapha kusala khona ngoba umsamo ifoundation yawo wonke umuntu uma uhamba mina ngiyaye ngithi kuba noma ngabe uyothwasa kuqinisekise ukuthi umsamo wakho usulungile noma mhlawumbe khona indlela othinte ngawo uzokwazi ukuconnect nawo ngoba uma uthwasa lapha kumele uconnect nomsamo ekhaya uzokwazi lezi zinto zekhaya ukuthi usheshe uyibone noma uzizwe nawe ukwazi ukuthi lamadlozi ozowathwasa la ekhaya lawo lozowakhulisa la ekhaya abe mahle nawo ngoba umhlaba wasekhaya mahle so uma ngabe singayiqaphela kanjalo le nto abantu bekhehla kuningi osingasilungela kakhulu ngoba thina sithanda ukuthi sijahele ezinye izinto bese sibalekela umsamo sikhohle ukuthi umsamo izimpande zethu izingxabo zethu kufana nesihlahla sinezingxabo uma usinise lihlahla awusitheli imalizo uthele ingxatshini ngoba umsamo wethu izingxabo zethu ukuzazi wena ukuthi ubani njenganomuntu uma ngabe singalungisa lakho bafethu ungalunga kakhulu ngiyabonga kakhulu kanjeke asesigijime ke si-subscribe yacala si-share si-like si-comment futhi si-share link abantu sibanike bese na ku-Facebook niyagijima lapha niya kunonkundla wavuka institute ufike nalapha kuningi nizokufunda kuningi nizokuthola into omkhozi nje okuhle komhlophe bafethu kube nani bese kuyakhanya konke ngiyabonga